Yo. Kwenzakalani la? Kwenzakalani la na baba? Ay mameli. Baba. Wow. Whoa. VY, the R&B guy. There's a lot of things that I have planned for you. Troubles that you gotta wipe that off too. You don't have to think about that other guy. Baby, I'm the truth and I will prove it to you. Real love calling, no price for it. You just gotta say yes and I'll be on my way. Just like in the movies, I'm the prince, you're the princess. I take your hand, bow down, you'll be mine forever. Tell the nigga that you're falling out of the story. Baby girl, you're important, I wanna take good care of you. He don't want you like I want you. Let me show you what I'm talking about. Baby girl, you're important. Mfana khamba kanjani? Umnandi boza. Uyakena ispan sami sekushubile bangifonele bafethu. Yabona. Bafethu ngithi sibonge umuntu osponsora ishale video lena manje na the Gets Bees bafethu. So i-order lami le ready mos ne? Yo bafethu come ngicela nibheke kada. Bhekani kada. So mina ngicela ukubuza ke bathini ichupo namasweet amaningi oshota ngomkhaba iyajola 99. Uyabona mos ngisayobabamba and ngizobe ngifuli ngigrand so ngise rooftop ngiyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani kwamanje ngisabhizi kada ama fork and knife yonke into etholakala ekuba bafethu uyaqala usister ungifonele bangibhalela ama WhatsApp uyakhala kodwa so ikhuluma indaba yakhe ne shoot my mfethu athi ngisho ispan. Thank you. Sure. Leli ngabuya ne? Sure. You're the princess. I take your hand, bow down, you'll be mine forever. Tell the nigga that you're falling out. So, first, give me my second order mfethu. Nazi. Ngiyabonga Brian. Bafethu nani niyazibonela. Sidla kamnandi la ekhaya. Hamba nesi. Mfethu, cela uchazela abantu ukuthi bakuthola kanjani kuphi. Abantu abasifuna basithola la yazi 5 Cassandra Bereth Park yabo. Sure. Yeah, otherwise they can order, we deliver as well. Our number is 061 448 2975. You can call or WhatsApp. Yeah. So esilapho sikumele vele sikuphathele into ezimnandi yabo. Uze sizokuseta nje. Ngiyabona bafethu labantu bafast. Bashaya. Ikushe baba. Sharp. Baba. You'll be mine forever. Tell the nigga that you're falling out of the story. Baby girl, you're important. I wanna take good care of you. He don't want you like I want you. Let me show you what I'm talking about. Baby girl, you're important. I wanna take good care of you. That's Smazi. Yes, Smazi. Hey, ngibani manje? Khambani boy. Mfethu khambani mfethu. Umnandi. Umnandi wena? Ngiyabona dama uphuma kana uphethe neplate. Angibabhiksi iphisi nyana la ngizokutshela ukuthi bajola amasa. Surazi mfethu. Sure boy. Bajola mfethu. Bajola. Kumpla. Akenada ngiyazwa bathi Seval University of Technology. University of Entanglement. Mfethu abhaya ama entanglement wena. Manje ngicela kujola boba. Phela nami inyama kwazi. Why? Why? Ba visit kada ne? Amasapho ngovisit. Cela ukuthi ungitshele ukuthi bajola mfethu. Manje. Baba, shaya imoto sivale sobona ne? I'm the prince, you're the princess. I take your hand, bow down, you'll be mine forever. Tell the nigga that you're falling out of the story. Baby girl, you're important. I wanna take good care of you. He don't want you like I want you. Let me show you what I'm talking about. Baby girl, you're important. I wanna take good care of you. Sanibonani bafethu with your boy uSmazi uyajola 99 rooftop. Siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani. Bafethu sika yini ngifuna lo mjida nezinja ziyangikhonkotha ngazi ukhambani. Athi ngisizombheka lo mjida kale. Siya. Yeah, sure. Apparently umjida lo sibhalele and athi ngizwe ukuthi ukhala ngani. Mfethu ukhamba kanjani? Khamba kanjani? Bengizothi ngiright mara. Sure. Ngikho right. Yeah, ngiyabona mani. Uyasibhalela uyakhala dawo uthi hey ngisizeni yajola 99. Chere akha we understand mfethu.
Ngalethi bengibiza isibhingisa sami uyangithola Sure. ngisendela ama tag ngithi I love you yazi le medithini Sure. ayangijwayela nje Sure, ngiyakuzwa mfethu. yazi le medithi okay Yeah. manje my medithi okay mina ngizoqala ngithini mfethu yayibona right Sure, like uyamsendela baby I love you yena uvela noma uthi ngimtshela okay. face to face gqwala ngalomzuzu ngithi ngiyamtshela Sure. akamameli uthi nje okay cabanga sinini ngithi ngimshaya ngekhisi la Sure. ushaya iflu ngathi ne ushaya isiqephezana Yeah. bakuthi ushaya iflu kanjani kusho ukuthi vele wena ufuna ungiqabuza ngalesikhathi ngishaya iholts njaya Ngiyakuzwa. ukuthi bengi-right bengi-on Sure. uyangithola Yeah. sinini la ngimpela ama-present uyangithola Ngiyakuzwa. hayi mina mangifika la dololo present rien present uyangithola Hayibo. mangimbuza uthi eish I misplaced them mfethu yazi ngispende emalini la ngangikhozuka ngikhozuka for yena uyangithola lady Sure. akakamameli ulahle lama-present lawo uyangithola Yeah, ngefone ngiyakuzwa, obvious uyazi ma umuntu aflopo yenzana ngithi Sure. phone silent uyayicima one time mangimbuza wawucima ifone because you never switched off ifone yakho uyazi uthini Sure. uthi hayi man baby I wanna give you attention and stuff ngikunema angaze ngiyenze ngathi ngibhari ngathi Yeah. vele ngilahlile Hayi ngiyakuzwa kushaya ama flight mode. nale apple ayingeni man ngingayingeni mfethu angazi ngenze ngicela ungisize mfethu Ne? yabo ngoba bengiyabo Sure. banganongida Uda. Ngiyakuzwa. mina ngithanda ukujwayela ngishaya amantombazane angabe ngiso Sure. yabo ngeke ngitshele ukuthi ngiyenzani maka ngishaya imidi mina yabo Sure. maka no Hayi, Muhle ngikhathele ngigcwele njengobhafu nje yami Ngiyakuzwa. ngigcwele no Ngiyakuzwa. Niyazwela ke bafethu inja yakhala kada ukhala ngecherry yakho ushaya ama flight mode ushaya zonke lezi zinto mara uthi ugaya attention ne mina yazini mfethu uzokhipha amarodo manje masufikela kimi ufike ekugcineni manje ntwana yami ngci I understand so manje ngikhipha amarodo rooftop siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani uyajola 99 bafethu yazini hayi mfana ngizokusiza ngizokubona after investigation ne ngicela ungisize boza yami mfana we ngicela ungisize boza yami awe Thank you, ngiyabonga. okay bafethu asishayeni investigation sishaye izinto ezidume ngazo bafethu please follow us there on Instagram Facebook and everywhere sishaye ispan sethu awe Ntwana loya chola, ntwana xola, ntwana yami ngithi bola. It's the low life, all those bitches ain't loyal at the night time. Yeah, we partying, yeah, we clubbing. Some are loving, some are fucking, most are cheating. We turn nothing into something. You know how it is, nigga, at the night time. Hey, yo, bitch, man, I'm sober, tryna just control her. Find you at the corner. Hey, I know you don't just love me, yeah, you need my moolah, you a gold digger. Hey, never lie to me, cause you know I can see you. Hey, never try that please, cause my Ekusewa fethu sibuyile kada sizoprovide i-evidence ayibo into enjalo shuthi manje umjida u-inside ngicela ukuthi ningilandele sibone ukuthi simthola ngakuphi yeah eish siya ungakuphi mfethu ungakuphi uwe lo muntu Bonza ngifuna i-evidence mfethu ngishaya gawulazi bososhaya igawulo bengithi ngishaya umdomo manje khamba kanjani mfethu ugrand yonke into on ngiyakuzwa ihlangene mnandi mnandi shoot my boy hey ngikuphethele indaba yabona izindaba bouncer ugrand phethele izindaba mfethu indaba engiphethele zona ngazi noma uzoyithanda uri kanjani bouncer ngathi yadidiza namhlanje bouncer khamba mfethu this is the evidence yayibona into enjalo yabona mfana kayi Usingathi ngikena le ndawo semalema kada yabo ngingasemain race sure yaseVUT yeah vele udlala nentwana yeah mfethu shoot manje bheka ke la yabo manje labantu laba le information le video le eyamanje le yebo manje sure amaroda ngitshela ukuthi labantu laba baqonde roomini awungitsheli leyothi lo mtsonga ne sure itsonga lentwana le itsonga lentwana le lezi zibambe ezinye izibambe umshini that's fine flipikile awuyazini yabo shoot manje uzokugubhela umgodi lo mjidana amangene ukuthi hayi Sokwenza kanjani, seGauteng segoli Ne. qala munisela fan egg sure angamtshela ukuthi uba ngeke akhole mayuthini ke mfethu ngithi mina asiba Qala ngalomzuzu maseyigcwalisa le ndawo No. Mase bayigcwalisa hayi bafethu siyaphuma no sisayakhona sewabona labantu babhizi bouncer already hayi asambini bafethu asambini bafethu yeah ne What does she mean? What do you mean? What does she mean?
Too many boyfriends now uyabona. Hayi bafethu ke bakadala abantu yiyo le ndlela lena yayibona into enjani so kumele sibangene mfethu kuyajola kade ya ekuse bafethu niyamazi uTalani animazi awuzibani lena eight ayiyo lena yiyo lesingene No, send down there. Show. Excellent. Yo. Kwenzakalani la nabafethu? Sister. Nangu umuntu wakho mfethu. Bafethu. Niyabona nani, niyabona. Sibathola basesebhizi hayi. Kwenzakalani akusumuntu wakho. Endata relax ambi. Ngiyabona nani chubile ngayi lana sithethe umjida ivoice iphezulu mfethu endata baba ngisacela ukubuza sister wena wenzani lo muntu lo ngathi unomntwana yini la kwenzakalani la hayi mfethu umjida ubhalele ispan sami lesi mfethu yabo ispan sami lesi mfethu bayithi senza kanjani yazi phela ukuthi siphume ngaphandle awuvule kada vula kada awuvule kada hayi kwenzakalani mfethu wehlisa ivoice mfethu ubani igama mfethu sure ubani igama mfethu Viking matela kamera tamu ngishuta min filmar for what kahle kahle one for angisho udlu angisho udlu umuntu mfethu nangu umntana akajala ngimuyita manje asangakutshele lethela ukuthi umuntu and why umuntu wena lo umuntu wena atanalizina ukuchitana mina if owenza style shibasha wena grand wena bayibheka mfethu ubona wasadluyi tight akaba tight wasadi wuthi akaba tight wasadi wuthi akaba ungithindeni damani akaba ngeke sponsor ejabjita damani kuma that's why kuma kulo ungithinda wasadluyi kuma uyight ukubana ngokuspaneli ukubana njalo kucheri yena wayithi na favorite salad ya ngiyakuzwa mfethu camera wonza la yimo mfethu asiyeni ngaphandle bafethu asiyeni ngaphandle uphi sister endata woza la ngifuna ukuthi siringe nawe woza mfethu Limpopo. Out of all places. It does sting. Mayuthini sister sikuthola kada ubhizi mfethu ubhizi nalomjida la lomjida lo ubanga umsindo ndada yo ubanga umsindo lomjida selimpompo mfethu uthini sister uzona wo yima ba mfethu yima endada wo Uthanga intwana la imameli. Hayi. Ayimameli lentwana le. Hayiba. Ayimameli ebafa. Wo. Bheka bafo. Ebounce awubambe lo muntu loyo mfethu. Asasiringe nawe mfethu. Siringe nawe mfethu sikuzwe ukuthi wena uthini ndada uthini. Baby girls. Zona isoringa wena. Baby girls, bazosikhalisa yini? Yayibona into enjalo. Ngikuthola kada ubhizi. Nangu umuntu wakho kada. Uyasho ukuthi ukwenzela yonke. Ngiyangimshaya, ngiyangimshaya. Sure. Yayibona into enjalo. Uyasho ukuthi ukwenzela yonke into but still kwenzakalani baby girls? Why are you cheating? Ukwenzela yonke into enjengani?
Ukuthemba so. Kanti ufike kanjani ibank account yakho iso? Mina yonke into engiyenzayo. Hayi man, anibambeni lo muntu lona. Bouncer, awuhambe nalo muntu loyo mfethu. Bafethu, lo mjida lo uyarasa. Ngicela nize ngapha futhi. Sister, naku manje umisa kanjani? Uphethe lo mjida la. Uphethe nangomunye futhi ngapha. Uthi kanzakalani? Choose sister, ngeke phela. Yini emele ngichoose la. Ubafuna bonke. Uyibone problem nami bemele ukuthi wena uze kini. Sure. Uvela ukhuluma nami ungangilethela ama camera yini awukhona ukukhuluma ama camera ngeke. Nawo dala ngiringa nabi ngithi ngokuexpose umhlaba wonke ukuthi babone ukuthi enhlekweni wabheda kanjani. Ubonile. Yazi ngosilungu bathini? You for the streets. You for the streets girl. Basho kanjalo ke. Ngitshela no. Small street. Maye sister wena vele uthini awufeel bad vele ngale nto le. Feel bad. Yini uyamnqasa lo mjida. Make kuyenza ngithi ku right so why you feel bad? Uyabona ke manje kuphuma ezinye indaba ke manje. Yabo manje ukuthi kuphuma ezinye indaba mfethu. Wena ngibazi bonke abantu bakini ungazongivusela amakhasi ngawo. Awukuthela ufike bunonomos. Sure. Hayi niyabona ke bafethu sizela ngendaba yasister kuphuma nendaba ukuthi nawe manje ubusy manje mfethu kwenzakalani? Yabo mi straight. Sure. Athi ngibona bengithi ngimfonele. Yeah. Uthini uyamfonela lo muntu manje? Time ayikho. Ayikho. Time. My sister uthini ke ngoba manje mina wena ngikubambile wena ukambambanga lo mjida mina ngikubambile. Ukuthi ukuthanda ngayo into engiyenzayo. Mina ngikubambile wena ulapha yana wena. Uwe lo yana sister uthini uhamba nobani? Bambeka wena. Bambeka wena. Akanasikhathi sami. Uhlala busy. Fethu bathi awunasikhathi. Ngiphandela imali lo mntwana lona ukuthi imali. Kodwa friend. Sure. Uhlala khona wena eve ngimdinga mina. Ngiyakuzwa. Usiza ngani lo muntu? Ukusiza ngani? Nga everything. In everything mention one. Bheka no awazi. Yabo. So vu. Ayazini. Sure. Angikubonile for the streets. Basho kanjalo ama skru. Hayi my sister ke hayi. Ngiyakuzwa. Sure. Nangi skru la seLimpopo. Maye uthini ke wena? Uthini mfethu uthini ungasho ukuthi iyajola 99 ikuncedile namhlanje ngoba uyabona sister ngathi usifunela lo mjida. Hayi ngiyabona no. Sure. Kusikuthi into engiyibonayo wena nje yami. Yezwa rasa kanjani? Vele ojwayele into ephuma ngara. Ngiyakuzwa. seLimpopo she's used to the streets. Sure. The zoos. Ngiyambona umuntu ujwayele into yasejangi into ephuma ngara vele inkonkotho yabona. Mina inkonkothi ngiyaluma. Sure. Yabona ma vele ninsizile yabona. Kusikuthi mele ngisibhambele into efresh. Yabona. Yeah. Ngiphumele ama kunsizile nje yami yabona. Thank you boy. Ungisizile ni. Bafethu. Sure. Yeah. Bafethu nizibonele ke nani yajola 99 rooftops yabona ukuthi ubani ubhizi nobani igama uSmazi bafethu. Please follow me on all the social media platforms bafethu sibe grand sibe mnandi until next time. Watch the other videos gayi bafethu. The past videos watch them gayi na bafethu. Thank you.